Hi Lindelwe. Hello, njani? Ngiyaphila mina unjani? Hayi siyaphila nathi. Yamazi uSikonondo. Khona into engisebenzisana nayo la ise production igama la uSikonondo. Alright, sisi. Asithathe lithuba sikubingelele once again officially emsakazweni Nongoma FM 3.3. Yazi sikhona umuntu oqala ukulalela umsakazo Nongoma FM namhlanje. Ubani ulindelwe Manqele uqhamukapi futhi sikhuluma ngalo sona namhlanje? Ulindelwe Manqele usebenzisana ne-company ezibiza nge-Scientifist, i-NGO efundisa umphakathi ngezinto ezithinta isayensi, i-technology nokunye okwenzakalayo. And ngihlala ePitoli ke ngoba ngisebenza eCSR Valley enkampanini okuyona efocusa kulucwaningo. Alright, siyabonga kakhulu ke sisilindelwe. uSikonondo lo short wafika ufica la uthe ukujula ngokwebali uyakukhumbula? Mayingahleki singamshayisa. Angishongo njani. Yiwo lo short othe ukujula ngokwebala. Ufica la ekhaya kuseni. Anyway, mbethu sikhuluma nge-fog computing. Mhlambe ke ukuza nje kuwena straight sibeke umbuzo wakhe singaba nawo oqala ngalesikhathi. Ngabe ke hlobo lunike lo technology lo lokulaziwa noma ke yes olaziwa ke ngokuthi ke i-fog computing kanti ke futhi ke ngabe lusebenza ke kanjani? Okay, ngaphambi kokuba ngikhulume nge-fog computing ngoba ihlanganisa ama-technology amabili. Ihlanganisa i-cloud computing ne-technology enye ebizwa ngokuthi i-Internet of Things. So asiqale ke ngokuthi yini cloud computing bese siphinde sibheke ukuthi yini Internet of Things bese ke siyakhuluma ke ngayo before. Ngoba kahle kahle ukube kuthani besenza izibalo besizothi fog computing ilingana no cloud plus Internet of Things. Sikhiphe leyo equation emikanjani. I-cloud computing ke into eyenzakala lapha i-cloud computing ile oyenzayo nawe efonini yakho angimothatha izithombe ube sokuyiphushela khona lento okuthiwa i-Google Photos wenzela ukuthi noma ulahlekelwa ile device yakho noma ulahlekelwa ifoni kodwa usengakwazi ukuthi mawuthola enye ifoni udonse lezo thombe lezo ezilapha. Okay. Cloud computing isebenza kanjalo kusho ukuthi inalento okuthiwa i-remote data center. Kahle kahle ilapho okwazi ukugcina khona izinto zakho eziningi uzenzele nakhona ngaphandle kokuthi wena ukhone i-device. Ungakwenza lokho kunoma imuphi umshini ongafika kuwo. Akufanele ukuthi njalo ke la uyakhona usothwala le PC yakho. Ungakwenza noma ngabe ikuphi la ukhona mawuzothola nje i-device ne-internet. And then bese sibuka ke i-Internet of Things yona. I-Internet of Things into eyenzakalayo ukuthi singasho sithi it's a machine to machine communication. Isilungu kahle kahle imishini ikhuluma yodwa kodwa manje kube khona i-connection internet. Mhlawumbe omunye ke engasho ukuthi ngabe namadata ukuze lo mshini ukhulumisane. Besiza ke nje computing ihlanganisa lokho kokubili. Into ebiyenzeka ukuthi ama-device lawa thina ngithi sifike sifake amawashi la kuthiwa khona lamawashi la kuthiwa hlakaniphile esiwafaka la kuma-wrist wethu ephangeni kuthiwa yini lento esesandleni the-wrist siwafaka lapha amawashi kodwa into ayenzayo ukuthi athatha i-DP yethu ayiphushele ayinikeze i-gateway idlulisele kwi-cloud. I-cloud kuyima ibhisa ukuthi usengozini ngale BP yakho bona udokotela. Esingakwazi thina ilokho kwenzeka nokuthi nje ivele ifike isensela bese yakutshela izinto ekutshela zona. Esingakwazi ukuthi yonke le information ngawo eminingi ayithatha lapho. Phushela kwi-cloud okwebona bayibona so sebenza umniningwane yakho. Okay, Lindelwe. Hello. Angathi ke ulani lethu ke lihambi kahle.